Ubanjwe izilekelela ngokocansi esebenzisa izandla zakhe owesilisa waseThekwini eKZN emva kokuzama ukudlwengula umshana wakhe. Angiqale ngokubingelele ngikwamukele le channel eMaSweet Mina Production. Mangabe uyaqala ukufika, cela ukuthi wenze isiqiniseko sokuthi ucofa subscribe maqedwe bale video, phinde ushaye like bese uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Kanza kwethu sibabaza mihla namalanga, kodwa kukho konke asimbonge uReaction Unit South Africa noma ake simbonge uRusa okuyile nkampani esebenza kangaka ikakhulukazi le KwaZulu Natal. Ngikhuluma nje lezi ndaba emva kokuba namhlanje kubanjwe owesilisa oneminyaka ewu-36 waseThekwini KwaZulu Natal. Ubanjwa nje uzivalele ekamereni lakhe, ubhizi uzilekelela ngokocansi usebenzisa ke izandla zakhe, ubukela ke namavidiyo ocansi efonini yakhe. Lona ke wesilisa umbona esithobeni sakho oqimbileyo nezinwele ngathi ke zithanda ukuba eze-colored noma ke ezendiya. Ubanjwa nje emva kokuba azama ukudlwengula umshana wakhe wentombazane oneminyaka ewu-12. Ubanjwa kanjani na? Kuthiwa ke le ntombazanyana engumshana wakhe encane ubekade ke sele nayo ekhaya, ingane ibhizi ke kitchen inganakile. Uyafika ke lo mphundlaphundla uyayibamba ke ingane ngemumva, emva kwalapho uyayiphendula nokuyilapho khona ke beke sekhipha khona isitho sakhe sangasese. Uyabeke usiyaqala ke usigudlisa kwisitho sangasese sayo ke le ntombazane ezama ke ukulala nayo, eyitshela ukuthi ke ufuna ukulala nayo. Le ngane njalo ineminyaka ewu-12 ekasisi wakhe, yena lo muntu uneminyaka ewu-36. Nokuyilapho khona ke ingane ke beke isimphusha khona lapha ekitchen, yabaleka yayongena ke egumbini layo lokulala, yafike ke yasikhiyela khona. Nokuyilapho ke ebeke isifonela khona umawayo isimtshela ukuthi ke umalume wakhe usezame ukumdlwengula. Umawayo ke ubeke sefonela abaka Reaction Unit South Africa ukuba ke baphuthume endaweni yesigameko. Nebala ke babeke sebephuthuma, nabathe mangabe ke befika ke lo wesilisa esengqongqoze waze wahluleka ekamerweni ke lengane, bamfica ke uzivalele ekamereni lakhe ngo-12 kanje, ubhizi ulele ngohlangothi embhedeni ekamereni lakhe, ubukela amavidiyo ocansi efonini yakhe, uzilekelela ke ngesandla emzimbeni noma ke esithweni sangasese. Hawo ke abeke semdumela kamaphoyisa athi ndoda, siyeza ukuthi ke busuzama ukwenzakalisa umshana wakho, ngakho ke sihamba nawe. Njengamanje ke ugcinwe esidokisini emaphoyiseni aseVerulam KwaZulu Natal. Isigameko ke sifana nalezi zilokhu ke ziyanda usuku nosuku. Abantu abaningi ngibone ke bebabaza noma ke begxila kule yokuthi ke le ndoda ibanjwe izilekelela, bakhohlwa ukuthi ke isiyenze into efana naleya kumshana wayo, itraumatizer ingane eneminyaka nje ewu-12, ikhipha isitho sayo sangasese ngaphambi kwengane, ingagcini lapho ize ke ibamba izama ke nokulala nayo, nokwenza ukuthi ke ingane igcine ingayanga esikoleni. Kodwa ke sibonga wona uRusa ngokuthi ke usheshe ufike endaweni yesigameko engakakwenzi okunye okukhulu kunalokho ebekade esekwenzile. Nganza kwethu cela ukuthi kuhlangane kuma-comments ungitshela ukuthi ke wena ngabe ucabangani ngalokho. Uphinde ungakhohlwa ukucofa subscribe no like, uphinde futhi wenze isiqiniseko sokuthi ke uyahamba uyalapha ku-WhatsApp kuma-channel ufike useshe iMaSweet Media Production noma ke ungene kuyo description yale video khona uzokwazi ukuthi ke uyofollowa leya channel ukuze ungeke uzusale ngaphandle mangabe ke sifaka amavidiyo nezindaba. Kanti ke futhi kuleya channel la khona sofaka khona amavidiyo engeke sikwazi ukuthi ke siwafake ezindaweni ezifana no-YouTube. Nganza kwethu ngiyabonga, asihlangane kwividiyo elandelayo.